Indigenous Knowledge Systems is IKS. Our forefathers were ingenious. They were medical doctors without qualifications. For poisonous substances that may be ingested, they used ash. Ngisho umlotha mina. It keeps evil at bay. Anibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko webanga leshumi obizwa ngokuthi wazidlana imilala. Hlelwe ngumaphumulo AM. Siyaqhubeka nenkondlo yethu etholakala ekhasini le-144 osihloko sayo sithi ENcome. Sizoqala ngebinza lesi-3. Umugqa we-14. Ngibona umbheki edla ingwe. Imbongi ikhethe igama elithi ngibona ukuchaza ukugxilisa amehlo entweni. Imbongi yakhetha igama elithi umbheki. Nokho-ke umbheki akayona into. Ngakho-ke imbongi ibigxilise amehlo ayo kumuntu osibongo sakhe kungumbheki. uThabo Mbeki ube ngumengameli wesibili onsundu eNingizimu Afrika. Balingani bami nanibafundi, niyabona yini ukuthi imbongi ibiqinisile ngenkathi yethula iqiniso elimsulwa ithi isiwombe, isigigaba, isigameko esinyantisa umzimba esenzeka eNcome senzeka kudala. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi edla ingwe okuyisimo sokukhuluma. Isimo sokukhuluma asikho ohlwini lwezimo zokukhuluma. Kodwa-ke ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi sichaza ukubamba izintambo uzibambisise. Sichaza ukuzama ukuletha ukuthula, ukwakha uxolo, ukwakha ubudlelwano, ukuzama ukwelula isandla. Umugqa we-15 exhakene nesilo noshenge. Imbongi ikhethe igama elithi exhakene ukuchaza ukubambana ngengalo. Kusho ukuthi umbheki ubebambene ngengalo nesilo noshenge. Imbongi ikhethe igama elithi nesilo eliqalisa ngesakhi sokuhlanganisa una siguquke saba une esichaza ukuthi kanye. Yakhetha igama elithi isilo. Imbongi isho inkosi yamaZulu. Ngokucabanga kwami inkosi okukhulunywa ngayo la akuyona le ebusa manje. Inkosi eyayibusa esikhotheme, inkosi uZwelithini, isilo samabandla. Imbongi yakhetha igama elithi noshenge. Siyamazi ushenge, umntwana wakaPhindangene, umntwana osedlulile emhlabeni ogama lakhe lalinguGatsha Buthelezi. Kanti-ke kuleli gama elithi noshenge sibone isakhi sokuhlanganisa una esiguquke saba uno esichaza ukuthi kanye. Imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda kusukela emgqeni ka-14 kuye emgqeni ka-15 emagameni amabili ahlukene kodwa abe anomqondo ofanayo. Igama elithi ingwe negama elithi nesilo ugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, imizamo kaMbeki yokwakha uxolo. uMbeki wabaphatha ngezandla zombili, ngokufanayo, ngokulinganayo, abasebukhosini. Lapha singabala isilo uZwelithini kanye neziphathimandla kwezepolitiki esingafaka phakathi umntwana uButhelezi. Umugqa we-16.
besho ukwelula isandla kumaqatasi. Imbongi ikhethe igama elithi besho elino-be ochaza ubuningi babantu. Bathatha abantu okukhulunywa ngabo. Umbheki, isilo samabandla, nomntwana wakaphindangene. Imbongi yakhetha isiqu esithi sho esichaza ukuthi bebekhuluma, bebesho okuthile, bebethi. Ake siboneke ukuthi bazama ukwenza njani. Oh, sesiyabona. Bebethi belula isandla. Bebethi bakha uxolo phakathi kwendlu emnyama kanye nabelungu okungamaqatasi okungamabhunu. Umugqa we-17 wabehlukanisa umfula ENcome. Imbongi ikhethe igama elithi wabehlukanisa ngoba liqalisa ngesakhi esinguwa esichaza into eyenzeka kudala noma esikhathini esedlule. Imbongi yakhetha ukusebenzisa isakhi esiyinsizasenzo esingu-be naso belu esichaza into eseyadlula. Imbongi yakhetha igama elithi hlukanisa ukuchaza ukungahambisani kwezinto ezimbili okungaba abelungu kanye nabantu abansundu. Imbongi yakhetha igama elithi umfula ukuchaza umgudu omkhulu onamanzi agelezayo. Imbongi yakhetha igama elithi ENcome. Kulokhu sibona unkamisa ongu-i oqamisa into engaphili, into engeyena umuntu. Igama elithi Ncome lichaza umfula owagobhoza igazi. Ngakho nje amaqatasi ayelibungaza lolu suku elujabulela. Lingumhla we-16 kuZibandlela ngoba akwazi ukubulala izindimbane zamaqhawe nezingwazi zakwaZulu. NgesiNgisi leli langa belibizwa ngokuthiwa phecelezi yi-Dingaan's Day. Chaza ukuthi ngalolo suku amaqadasi aphumelela ukukhombisa inkosi uDingane, unina. Balingani bami nani bafundi, ngixolisa kakhulu ukusho njalo ngoba la ngikhuluma ngesilo umuntu ekufanele ahlonishwe ngazo zonke izikhathi. Nokho I wanted to drive the point home. Asiqhubekenike. Uthini umqondo osobala waleli binza? Kuleli binza imbongi ithi ibona uThabo Mbeki umatasatasa, uyawa uyavuka, uzama ukwakha isizwe saseNingizimu Afrika. Imbongi ithi uMbeki welula isandla wabambana nobukhosi bakwaZulu, waphinde wabambana neziphathimandla kwezepolitiki, ikakhulukazi abantu abebekade bevelele bebambe iqhaza esingathi nje kwakuzishoshovu kwezepolitiki njengomntwana wakaphindangene uGatsha Buthelezi. Bobathathu bathanda ukuba bakhe ubuhlobo obuqinile kanye nabelungu okungamabhunu, kodwa imizamo yabo yafiphazwa usuku lapho kwabulawa khona amaqhawe nezingwazi zakwaZulu, zibulawa ngamabhunu. Okuchaza ukuthi amabhunu awakhohlwanga isigameko esenzeka sokuba abulale aqede izingwazi zakwaZulu ziphele nya. Kanti uMbeki nesilo samabandla
nomntwana wakwaphinda ngene, nabo abakhohlwanga ukuvukelwa esiswini njengotshwala ngamaqadasi mhla lowo ukuphenduka komfula obebomvu tebu. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa, nisale kahle.